It is you that I give praise, for you have done so much for me, and I will bless your holy name, for it is you. Akusho mina, akusho uBarin, uthi I will praise you. It is you. It is Nkosi. Ngizoba nawe kuze kube ilona lelo hora olaziyo. Samukele intambo kuDaviola, the weekend boyfriend and husband, and sole provider for many people. They call him so many names. Siyabonga mfowethu Mputa, hambe ekhaya uyophumula, suyicabile yakhe indlela osebenzile. Mina uzohlala nawe mlaleli womsakazo iVuma 103, the adult radio for the young at heart, noBaba Mkhoza. Baba Mkhoza, sawubona mfethu. Siyabingelela mfundisi, siyabingelela abalaleli, siyayibonga inkosi kumnandi ukuba khona sizokhuluma izwi likaNkulunkulu, siyathemba bazosizakala. Bazosizakala impela abantu. It's been a beautiful day. uNkulunkulu siphe imvudlana abantu abaningi bayidinga emakhaya kakhulukazi laba abalimayo. We thank the Lord for this beautiful weather. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi bayancibilika uma imvula iba nje bafana no-ice, but decide ukuhlala emakhaya bangayi enkonzweni. Kepha it's very funny because emsebenzini bayaya, ey'koleni bayaya, emaphathini nasey'tokfeleni konke bazama konke bafaka ama-raincoats, but mase kufika enkonzweni hayi impela angazi kwenzakalani. But-ke asithembe ukuthi labe bekhona bakhumbulile ukuthi this is the day that the Lord has made, and somehow they rejoiced and they were glad in it. Njengoba mina nawe sizokwazi ukuketch up nabo namuhla. Mlaleli, angiphinde ngikubingelele kwazi lapha e-studio sinobaba uKhoza no-Anele Kamhlonga kwi-technical side, lapha kwi-Facebook page yethu i-Sound Doctrine Hub kanye ne-YouTube yethu Sound Doctrine Hub and all these other social media platforms. Kanti khona la e-studio siyazokhuluma na ku 073 709 1991 073 709 1991 inoma lapha ku 086 1010 300 086 1010 300. Sikhuluma nawe, siyathanda futhi ukuthi sikhulume nawe khona la Bukhoma. I have to do a disclaimer because nawe mlaleli lapha ekhaya isihloko sethu esikhuluma ngaso namuhla is a very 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 controversial sihloko. Sikhuluma ngaso ngoba abalaleli lokho bayasicela, ngiyabaziba bayacela, ngiyabaziba. Ngifila kambi-ke emkhathini because lolu uhlelo labantu mabathi asikhulume ngetopic ethile siyabanikeza because ilokhu uNkulunkulu akubeka enhliziyweni yabo. But the topic I've been avoiding it over a long period of time emkhathini because of many reasons. One, isihloko esinenkulumo mpikiswano, i-debate, okuyisihloko esinokuphikisana kuma-theologians, ifundiswa ezifunde iBhayibheli ezinkulu zafunda zagogota edlule mina kude ngingeze ngize ngifike nokufika la bekhona babhale izincwadi, babhale ama-commentaries, babhale yonke into ngale topic. Le topic ibizwa nge-election noma i-topic yokukhetha noma yokhetho. I've been avoiding it because of leyo nto leyo ukuthi i-topic ye-controversy. By the way, angisabi controversy, abangaziyo bayazi nje i-controversy angisabi, but le nginqena because uma ungasindiswanga ngempela, ungalifundi izwi, uhlala nje ulalela abefundisi, ungazifundeli izwi ngale topic, you may fall on either side yakhona and go to town ngayo, ukhulume kuze kulimala abantu. Okwesibili, umuntu ongasindisiwe uma kukhulunywa ngale topic uzobona kwangathi akunasidingo sokuthi kukhona into okumele ayenze yena ukuze asindiswe.
uyoqhubeka ayiphilela impilo yakhe ngendlela afuna ukuyiphila ngayo athi uNkulunkulu mefuna ukungisindisa uzongisindisa yena umsebenzi kaNkulunkulu. It's not my duty. Uma ngabe uNkulunkulu wangikhetha ukuthi ngisindise ngizosindisa. It's because of the nature of the topic itself. Election ithini-ke? Election imfundiso ethi uNkulunkulu ngolwazi lwakhe oludlula yonke into kungekho okufihlekile kuyena ngaphambi kokuba uNkulunkulu esekele izisekelo zomhlaba. Wazi uNkulunkulu ukuthi kunabantu abazosindiswa, wazikhethela yena abantu abazosindiswa. Inkinga ke lapho ukuthi uNkulunkulu mezikhethela ukuthi kunabantu abazosindiswa, laba abanye ubadalelene uNkulunkulu ukuthi bangasindiswa bafe baye esihogweni. Kunabantu nje uNkulunkulu abadalele ukuthi abaye esihogweni, ebese yena in his foreknowledge ngoba wazi konke ebese athi ngizokhetha lo nalo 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 ukuthi basindiswe. Ngiyaye ngithanda ukuyi-illustrator in a simplistic way ngithi nangumzali ubaba ubuka izingane zakhe ziyabhukuda noma ziwela kwi-swimming pool azikwazi ukubhukuda lezingane. Unezingane ezithu so uyathula ayibuke zizocwila zigwilize zife lezingane ebese athi ngizosindisa lo akafe. I struggle with that. I really struggle with it. No, lo akafe ngizokhetha lo. It's a struggle enginaso. Noma uNkulunkulu uma kunjalo ke uNkulunkulu uthini ezwini lakhe athi uNkulunkulu akafuna ukuthi noyedwa umuntu aye kubhujisweni. Ufuna wonke umuntu asindiswe afike kukwazini insindiso kaNkulunkulu yeqiniso. Ukusholani lokho uma azi yena ukuthi sekunabantu abakhethe wabadalela ukuthi abaye esihogweni vele. It's that type of i-conversation noma i-discussion eyenza ukuthi ngisi avoid lesihloko ngoba ngiyafisa ukuthi masisikhulume nabantu, one abazifundela izwi, number two abaziyo ukuthi there's a human element, there's a human responsibility yokuresponda ezwini likaNkulunkulu. Responda awuzuhlala nje uyiphilela impilo yakho ngendlela ufuna uyiphila njalo bese ukuthi uNkulunkulu uzongisindisa egcineni. Angiyenze futhi be very controversial. Awuzuphila njengoHitler ubulala abantu, uhamba ubulala abantu, wenza yonke into oyithandayo because uyazi ukuthi just before ufa wena uNkulunkulu uzokusindisa. Umbuzo omkhulu ke yilo ukuthi wazi kanjani ke wena in that case ukuthi wena ngokhethiweyo noma ongakhethiwanga, because izwi likaNkulunkulu lithi bazophenduka kanjani bengashimayezwanga, bazoshinyayezwa kanjani bengathunywanga, bazothunywa kanjani and all of that. So at some point wazi kanjani ukuthi uzosindiswa wena noma ngeke usindiswe, uzohlala nje deqe uthi ulinda uNkulunkulu because uyazi ukuthi uzokusindisa. What about ukuthuma abantu bayoshunyayezwa beze yonke? So it's all of those things around this topic ezenza ukuthi bengafuni ukukhuluma ngayo, but abalaleli bayicela le topic, abalaleli bafuna ukuyizwa and sengikhululile inhliziyo yami. La angiphinde ngisho ke emkhathini i-subject lesingakhuluma ngayo for 52 weeks in a year ayipheli. Namuhla ngiyazi ukuthi angeke siyiqede futhi angikayimiseli okwamanje ukuthi sizoyiphinda next week noma siyiqhube. Angazi uNkulunkulu uzobona ukuthi usiholela kanjani, but be it as it may, angithi bengithi angindlalele kanjalo. Sikhuluma nge-subject ye-election. Ngiyazi kunabalaleli abake bafona beginning of the year and last year bathi bacela sibameme beze studio bakhona bafona khona la kwi-program asibameme sikhulume ngale topic noma asenzeni i-conference sihlangane sikhulume ngale topic, and uyabezwa ukuthi cha impela basemoyeni bayayizwa bayafuna ukukhuluma ngayo. Now is it intando kaNkulunkulu ukuthi siphikisane ngokuthi ubani wazi iBhayibheli ngcono kunomunye? I don't know. Is it umsebenzi wethu njengabantu ukuthi fanele sidefend uNkulunkulu? I don't know. Engikwaziyo ukuthi uNkulunkulu uthi must defend i-faith, must defend i-gospel, must defend insindiso at all cost, in season and out of season. There, I just said it. Of course, aphambi kokuba sikhulume ngako konke lokho asikhuleke
And as I say, kunama site amabili. It's fine to share ukuthi wena kuliphi site. It's fine to share umuzwa wakho, but asibone izwi likaNkulunkulu ukuthi lithini with this regard. Before we do that again, because izwi likaNkulunkulu leli asicele yena kube uyena osiholayo nosipha amandla ukuthi sikhulume ngokuqotho singaphusha ama-agenda yethu. Mkhathini. Asithandaze, siyakubonga Nkosi ngokusambulela inkazimulo yakho njengoNkulunkulu ongumnini mandla wonke owenza umathanda emazulwini nasemhlabeni. Siyakubonga ngokusambulela iqiniso lokuthi wena uyikhethelile abantu ozobenza babe ngabakho ukuze ukhazimulise igama lakho nomusa wakho kubona. Siyakubonga Baba ukuthi nathi usibale kulabo bantu sikhethwe, hayi ngenxa yemisebenzi emihle esasiyenzile noma besiyakiyenza, kodwa ngenxa yothando nomusa wakho wasitomula, wasigeza, wasenza sabanga bakho. Siyakubonga lowo musa Nkulunkulu wethu. Siyakhuleka ukuthi nabanye abaningi abakhethiwe abangakasindiswa kodwa mabelizwa izwi lakho ubadonsele kuwena. Sikhulekela bonke abantu abalalele ukuthi bangayihluphi ngokuthi bakhethiwe noma bakhethwanga na, kodwa bezwe nje izwi lakho bese beyakholwa kuKristu Jesu owafela izono, nabo bayitholele lo musa badiscover then ukuthi nabo babantu bakhethile ngoba bekwazi ukukholwa. Siyacela ukuthi usisize Nkosi, siyazi ukuthi enye ama-topics anzima njengoba lisho izwi lakho ukuthi khona into enzima ezwini lakho abanye bayiphendukizelayo kube ngokubhujiswa kwabo. Size sikhulume ngokucophelela, size sikhulume ngobuqotho benhliziyo, sisize sithembeke kulokho kwambulile ezwini lakho. Ngiyathandaza ukuthi kuqondakale lokho esikukhulumayo kwakhe kungabhidlizi. Makukhona i-confusion okuyilethayo kube i-confusion wena Nkosi ozoyisebenzisa ukuze abantu baliphenyisise izwi lakho khona bezojula nezimfihlakalo zakho bakhule kwazini wena. Siyakubonga ngegama likaJesu. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu. Sakubona wena umlaleli osanda kuvula umsakazo wakho. Umsakazo ivuma 103 the Adult Radio for the Young at Heart, and uhlelo is Sound Doctrine Hub, and I'm your host ngudidi ngokaNkosi ngihambisana nomfundisi uPhama nokaKhoza. Umhlobo wami engihlala ngiba naye ngaso sonke isikhathi uma kungeyena kuba ubaba uMhlongo. Now, yeah, but maybe let me not mention that. I'll mention another day. Mkhathini, mkhulu umsebenzi neinhlelo lolu hlelo i-Sound Doctrine Hub elenzayo namalungiselelo ase-Hammersdale. Awusithathe usibeke ngeHammersdale. Ngiyazi-ke ukuthi siyafisa ukuthi abazalwane basinikeze nje isikhashana esincane maybe until this coming weekend ukubanikeza exact details, but plans are underway. Definitely by the end of this month. Status Begum, Katin. Umfundisi ukhuluma ngenkonzo kaKhwezela esifisa kulonyaka ukuthi siyise lapha eHammersdale bazokwazi abajwayele bakhona ijwayele kuba sePinetown lapho kukhonzela khona yeKhanyeni Baptist. Kodwa ke kunomsebenzi uNkulunkulu awuqalayo lapha eHammersdale. Izinkuni ziyahlangana, umlilo uyaqala. Manje siyafuna kakhulu ukukhwezela le nto uNkulunkulu ayibasayo lapha eHammersdale. Sisaqedela inhlelo ke kodwa sesingaconfirm ukuthi kuzoba khona impela kuzoba yona inyanga kaNovember, soqinisekisa usuku nje umfundisi esho kuleli sonto lizayo. Sikutshele nendawo. Siyafuna kakhulu ke ukuba nawe kuyoba iyona le nkonzo ngendlela sijwayele, sispend ilanga ndawonye. Kulonyaka sifuna ukukhuluma ngendaba yokuvangela. Ingakho futhi siyisa khona laphana ngoba kuyavangelwa laphana kuphenjwa umsebenzi kaNkulunkulu. Sikhuluma ngokuvangela nothi ngenhloso yokwenza uyisole. Sonke sivele sisoleke emakhulunywa okuvangela ngoba sinomuzwa ukuthi asikwenzi ngokwanele. Kodwa ke azizele lokho sizokuhlomisa, sizokukhombisa izwi likaNkulunkulu, indlela uNkulunkulu afuna sikwenze ngakho. Sizogqugquzelana ukuthi ake siphume sisabalale, sizuze lesifundazwe lelizwe
for uKristu sibe abantu abathembekile ekuhambiseni ivangeli kwabanye. Kunjalo kuzoba njalo kuleli sonto elizayo. Sizonikeza the exact details usuku nendawo la kuzoba khona, kodwa njengoba ukhoza esho amalungiselelo advanced impela. Nangu uMampel uthi our singing in our beloved pastors and uncontaminated word of God, like always with my family, both KZN nakhona le Western Cape. Uthembi kadimba uthayo naye kabingelele kubabukhoza nonkosi uthi sekhona ulalele uyazibongela nje no zakhona uMakhumalo lapha eSmero naye uthi njengenjwayelo kunjalo ukhona lapha eSmero unathi khona la emoyeni ungenze njalo ke nawe lapha kwi Sound Doctrine Hub Facebook page yethu sikhulume nawe sizwe ukuthi uNkulunkulu uthini kuwena mayelana nale topic election. Mkhathini sengindlalele lento election en kancane ngaveza ama-side omabili and I must say akusona isimanga ukuthi abantu bakuma kwimqondo ehlukene ngale topic and mhlamba ngisho ukuthi to a very large extent lama position womabili akhona ezwini appointa ezwini womabili for many people, because nalaba bayaarguishayo either way bakhomba ezwini aba arguishi ngemcabango yabo noma ngeexperience yabo bakhomba ezwini. I-debate le that has been going on for centuries, futhi i-debate esingeke size sifike kuvumelaneni kwayo ngapha kwethuna. It's only uKristu masefikile nathi sinoKristu bese siyabheka ukuthi awu besi wrong kangakanani wena bu right kangakanani, or besi wrong kangakanani sobabili noma besi right kangakanani sobabili. Angiphinde ngisho Mkhathini ukuthi nanoma injalo lento asiphi noma banemqondo emibili efanayo, abaphikisani laba bantu ngensindiso, abaphikisani laba bantu ukuthi uJesu kuphela osindisayo, abaphikisani ngevangeli, baphikisana nje ukuthi yini umuntu angayenza noma uNkulunkulu odecidayo, noma uNkulunkulu nomuntu, umuntu akadecide ukuthi uyafuna ukusindiswa noma akafuna ukudecide ukuthi uyasindiswa. Ubamba iqhaza ngokuthi I respond uNkulunkulu membiza. So all of those things zisezwini, and I don't want us to get too excited. Ngisho kini nabalaleli sibe excited bese siyalimazana nge-topic la ngabe siyakhana ngayo kuyona. But be it as it may, asibheke Mkhathini incwadi esetshenziswa kakhulu as the foundation noma as the basis yokuthi uNkulunkulu in his foreknowledge ngokwazi kwakhe suke kutonyule lapha encwadini kaMpostoli Paul encwadini yabase-Efesi. Mhlambe asiqale kulona le ncwadi yabase-Efesi chapter 1 ikakhulukazi uverse 3 ukuya kuverse 5 ukuthi uNkulunkulu yena owasikhetha, iphinde isebenzisa igama lokuthi wasikhetha, iphinde futhi ithi he predestined us, he chose us and then he predestined. Angazi predestination ngesizulu ukuthi isho ukuthini, kepha ke njengomZulu uzokwazi ukuthi usichazele kahle Mkhathini. Kwabase-Efesi chapter 3 chapter 1 uverse 3 kuya ku5. Makabongwe uNkulunkulu uyise wenkosi yethu uJesu Kristu, osibusisile ezulwini kuKristu ngaso sonke isibusiso sokomoya, njengalokhu asikhetha kuye ngothando, ungakasekelwa umhlaba, ukuba sibe ngcwele singabi nasici phambi kwakhe. Wakumisa phambilini, predestined, ukuba sibe ngabantwana kuye ngoJesu Kristu, njengalokhu kwabakuhle kuye ngentando yakhe.
So ke indaba uyayibona lapha ku verse 4 ukuthi uNkulunkulu wasikhetha esikhethela kuyena ngenxa yothanda sithanda ngalo wakwenza nini lokho hayi ngoba sesikholwa kodwa wakwenza ungakasekelwa umhlaba singaka exist nokuexista uAdam engakadalwa singakabi khona isono uNkulunkulu wayesehlelile ukuthi uzokwenza abantu bazowela esonweni kuzoba khona azobakhetha phakathi kwabo uthi ukuze sibe ngcwele abanye bathi bengcolile besezonweni khona azobakhetha abenze babe ngcwele bangabe nasici phambi kwakhe while abanye benezici phambi kwakhe begcina bephele ekubhujisweni uthi ku verse 5 wakumisa phambilini meaning after esekhethile wamisa ukuthi iyokwenzeka lento futhi iyokwenzeka kanjani uyozala omunye azalelwe kwaZulu Natal uyothi esafunda athole ivangeli ngezinye izingane ngiyoyithambisa inhliziyo yakhe khona ezokholwa alamukela ivangeli bese ngene ebandleni akhule khona akwazi ukubekezela ekukholweni kuze kufike isikhathi la ngemlanda khona yezulu wakumisa phambilini ukuthi kuyokwenzeka kanjani wonke ama events yaba predestined yonke into ukuze sibe ngabantwana kuye ngoJesu Kristu njengalokhu kwaba kuhle kuye ngentando yakhe akakwenzanga ngenxa yezathu ezithize ezazi khona kithina noma wabuka down the line wabona ukuthi ngiyoba umuntu onenhliziyo ethambile cha wayikhethela njengeyakhe intando wase wasikhetha wakumisa so ke mayiqhamuka idoctrine noma amaningi amanye amavesi kodwa nayo lenye lamavesi acacile ukufundisa le doctrine ye-election. All right. Sisazoqhubeka ngine temptation and manje angikhulekise namzalwane ukuthi ngingabi nale temptation mkhathini uNkulunkulu ngokuthanda kwakhe wayikhethela ngendlela ayikhethela ngayo ngokuthanda kwakhe. Now ingabe isho ukuthini lento mhlawumbe umbuzo ukuthi ingabe abantu abanako bona ke ngokuzikhethela sebeshunyeziwe sebezwile lentando kaNkulunkulu ngokuthanda kwakhe abakwazi ke bona ukuthi bazikhethele ukuthi yazi siyayizwa lento because uNkulunkulu usikrete saba ne-will lento yokuzikhethela siyakwazi ukugoloza siyakwazi ukumgolozela siyakwazi ukugolozela noma ngabe ubani siyakwazi ukona to miss the mark sona sazi sona singazi sona consciously sona subconsciously le yensindiso ngokwentando kaNkulunkulu asikhethele yona for his own pleasure. Ngabe mina ke angikwazi yini ukuzikhethela ngithi wow what an amazing God. This is great. I would love to be part of that grace. uJesu yakuphendula kuJohn chapter 6 verse 44 uthi akekho ongeza kimi umubaba ongithumileyo engamdonseli kimi. Mina ke ngiyakumvusa ngomhla wokuphela bese siku verse 45 kulotshiwe kuba prophet ukuthi bonke bayakuba ngabafundiswe nguNkulunkulu yilona lowo omzwile ubaba wafunda uza kimi. Akekho ngeza kimi kuimpossible ukuthi umuntu ayizele ngokwakhe kuJesu uma ubaba ongithumileyo engamdonseli kimi. Ilento umfundisi ukuthi nomuntu ene free will i-free will yakhe uyisebenzisela okubi incapable akakwazi ukukhetha indlela kaNkulunkulu. Wonke umuntu eselokhazalwa uzala ethandisono engamfuni uNkulunkulu ngokwendalo elangazelela ehalela zonke izinto eziphambene nentando kaNkulunkulu. Kubiza ukuthi kube khona into uNkulunkulu ayenzayo kuqala enhlizweni yomuntu ngaphambi kokuthi umuntu ezolizwisisa ivangeli bese eyalikholwa alamukele. Yebo sikhethela thina ukulandela uJesu kodwa sikwazi ukwenza lokho ngoba ubaba usuke sesidonsile.
and ngiyazi khona ke abazothi ubadonsa ngokushumayela ivangeli kodwa that's not true ngoba baningi abalizwayo ivangeli kodwa bangezi ileyo nto vele uJesu ayisho wayishumayeza wonke umuntu abanye bayakholwa abanye abakholwa usiyabachazela ukuthi nina ningakholwa nizi kumina ngoba baba kanidonsile kodwa bonke baba badonsayo bazoza kumina then mina ngiyobavusa ngomhla wokuphela bese eyakhotha Testament elidala ukuthi kubhaliwe ukuthi baya kuba ngabafundiswe uNkulunkulu balandela uJesu ngoba uNkulunkulu sekukhona ukubafundisa emphefumulweni akwenzile athi lona lowo omzwile ubaba wafunda uza kimi siza ngoba sizwile kukhona into uNkulunkulu ayenze enhlizweni zethu safunda sakholwa then bese siyalamkela iqiniso kodwa umuntu ngokwendalo uyayiqinisa inhliziyo akakwazi ukukhetha ukukholwa uNkulunkulu ukhetha njalo ukuphambana nentando kaNkulunkulu until uNkulunkulu aze amsize. Ngiyafisa le ukuthi siphushe kancane emkhathini ukuthi nangu umuntu uyazalwa akakaze enze anything wrong. Sikusho kanjani ukuthi akakwazi ukukhetha kahle i-DNA yakhe icorrupteka nini ngesono lesi simenza ukuthi angakwazi ukukhetha right. Ngiyafisa ukuthi ngiyiphushe kancane kepha usazokuphendula lo nango uNonhlanhla kaZulu uthi ngibingelele bafundisi bami nginilalele ngistakhe ku N3 siyafa itraffic ukhethiwe kaMzimela athi ngiyabonga kakhulu bafundisi bethu ngale topic evusa imimoya ibe phezulu kwabanye but edinga ukuthi sifundisane ngayo. Ngiyayithanda teaching yama reformed theologians. Ngiyafisa ukuthi sichazele abalaleli ukuthi yini ama reformed theologians kulaba abangawazi lamagama amakhulu we theology. Ngiyayithanda i-theology yama reformed theologians noma i-teaching yama reformed theologians and wish ukuthi ama Armenian theologians sichazeke na ukuthi yini kama Armenian afike to the hour sithandaza nokuthi ama Armenians theologians afike to the understanding of this sound doctrine. Now obviously lo uhambisana nesfundiso se election mekhuluma ngama reformed akhulume nangama Armenians ithinta this conditional and unconditional awichaze kancane emkhathini ukuze umani lo ukhethiwe Mzimela engayichazanga labalaleli abalalele ba understand ukuthi masikhuluma ngereformed masikhuluma ngama Armenians sikhuluma ngani masikhuluma ngama conditional and unconditional sikhuluma ngani emkhathini. Ama-Armenian abizwa after igama lokuyena oqala owayiclarifya lento abakholwa kuyona owayibizwa ngayo u-Armenia. Wayifundisa ukuthi umuntu uzikhethela yena ukuthi uyakholwa noma akakholwa yini. Kuwona wonke umuntu kukhona ukwazi kunenhlansi yokulunga ekwazi ukuyilandela yena uNkulunkulu ngokwakhe. And kanjalo futhi nje umuntu eyikhethela yena shuthi nensindiso yakhe mase yekile futhi ngabuye ilahleke kanjalo. I-reformed theology ama reformers kakhulukazi owayiclarify wayicrystallize wayibhala phansi uJohn Calvin kuthiwe ama Calvinist ngoba bakholwa bayavumelana nemfundiso zikaCalvin bayibona eBhayibhelini ukuthi umuntu ngokwakhe depraved kunento kuthiwa total depravity kuleya acronym okuthiwa iTulip echaza ukuthi umuntu akakwazi ukukhetha indlela kaNkulunkulu ngokwakhe mawumdedela nje entandweni yakhe uzokhetha ukonakala azayongena esihogweni kudinga umusa kaNkulunkulu ukuthi amkhethe uNkulunkulu bese eyamnikeza ukwazi ukuphenduka akazenzeli ngokwakhe yilokho ke sikubona kuhambisana nalento besifunda ke leya verse uJesu mayikhuluma kodwa iBhayibheli liyalikhulume liveza ukuthi wonke umuntu okholwayo uyakusindiswa yilona uNkulunkulu walithanda izwanikela indodana yakhe uze yilona lowo okholwa yiyo asindiswe. So ke abanye babona lelo bese bethi uyabona yilona lo wenombani bese ama reformers ethi yebo iqiniso lelo kodwa ungawukhohlwa phela uJohn lebese ufunda ukuthi uzakwazi ukukholwa nje azasindiswe ngoba khona into uNkulunkulu abeseyenzile.
To some extent, lento yama Calvinist nama Armenian iyawuphendula kancane lo mbuzo bengikubuze wona phambilini ukuthi ngabe abantu abasindiswayo ba noma umuntu uyakwazi yini ukuba ne-choice kulento noma ingayiphendula ifuli kepha iyayithinta kuleyo. Do you want to comment on that? So yebo impela umuntu une-choice. Siyalishumayela ivangeli khona abakholwayo babhabhadiswe balandela uJesu, khona abazibayo noma basiphikise completely bangamlandela uJesu. Umuntu uzenzela yena leso sinqumo. Into umuntu asuke engayazi noma ingabe uyaphenduka noma ingabe uyagoloza ukuthi khona ukusebenza kaNkulunkulu behind lokho. Lo okwazi ukuphenduka ngenxa yokuthi uNkulunkulu umnikeze umusa wokukholwa. Ukhuluma njalo uPaul kwabaseFirst chapter 2 uthi insindisiwe ngomusa hayi ngemsebenzi, ngomusa kaNkulunkulu. Uthi nakho lokho kukholwa enakho insindiswe ngokukholwa ngenxa yomusa kaNkulunkulu. Nakho lokho kukholwa kuyisipho ezivela kuNkulunkulu ukuthi ukwazi ukulamukela ivangeli nangesikhathi abanye belishaya indiva ingenxa ukuthi sekwenzeke lento besifunda ngayo John 6 ukuthi ubaba umdonsile umuntu wamdonsela kuKristu khona ezokwazi ukulamukela ivangeli. So ke yebo wonke umuntu uyayinqumela. In fact umuntu akazi ukuthi uNkulunkulu uyasebenza isikhathi edecide. Namanje njengoba sikhuluma nquma wena ukulamukela ivangeli, likholwe wena ivangeli. Musu ukubuza ukuthi ngabe ngikhethiwe noma ngikhethiwe cha. Mawulizwe iqiniso ungayiqinisa inhliziyo yakho kholwa, then ke sobe sesichaza ukuthi uma ukwazile ukukholwa ingenxa yokuthi uNkulunkulu besebenza kuwena. Okhumbulani menzi wena kaGumede uthi amen bazalwane nabefundisi. Ngiyabonga ngelinye ithuba esenzele lona. Nginesithembiso enginaso noNkulunkulu. Ezingisizwa isihloko esetafuleni esiyizwi lakhe, isithembiso esenhlizweni yami ukuthi ngisuke ekusokeleni ngoba ibandla ubaba ebelihola esikhona esekhona kunabazalwane abazothi useza esontweni ngoba kumbhedele. Ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu uzongenzela kahle esifisweni sami. Ngiyalifunda impela izwi, ngiyakhuleka and ngiyalithanda. Angenzeli abantu, but my appearance must not that I'm coming to church ngoba ufuna izinto kubazalwane. I'm praying for independence. I wish to change so much souls. Engibonisa indlela ukhota uEzekiel 37. Ukhumbulani kamenzi kaGumede lo ngiyacabanga ukuthi uaddressa a specific issue mhlambe ke laba abamlalela abamaziyo nala khonza khona bazoresonate ngcono nalento esizwayo. Sikwamukele emoyeni sawubona. Bawumfundisi uNkosi wawumfundisi ukhoza nethimba lonke kuyisonto ntaba masiyabongelela egameni leNkosi uJesu Kristu. Amen. Baba myeni. Yebo baba. Angivele ngiqonde nje ezini kodwa angqale mhlawumbe ngicacise kancane le topic enikhuluma ngayo ngoba isihloko esihle nesibaluleke kakhulu empilweni zethu nakubantu nje bonke abakhona emhlabeni. Ngoba lento yokukholwa nensindiso ivangeli liyashunyayelwa vele kuwona wonke umuntu. Kuzona zonke izizwe, kuzona zonke nje indawo noma ngithi kuwona wonke amagumbi amanye omhlaba. And abantu bayalizwa izwi likaNkulunkulu babomfundisi. Kukhona iportion sengikhohliwe incwadi ukuthi konje yithi ethi uthi lapho sebelizwile izwi likaNkulunkulu bese fika noSathane elinyamanisa masinyane. So izwi abantu bayalizwa bese ke kuba ukuthi mawusulizwileke uresponda kanjani ezwini lika Baba uNkulunkulu. Ngiyakhumbula nami back in the days ngangihamba ama-conference, ngihamba imvuselelo bese kubiza altar call kuthiwa bakhona nabafuna ukwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Ngihambe ngephambili nami ngifike ngisho lamazwi asho umfundisi ngemumva ukuthi angiwasho. Kodwa mase ngiphuma futhi ngibuyele emumva sengekhaya hayi futhi angisakholwa futhi lento ebengizwa angisayingeni futhi. Kwaze kwafika la isikhathi khona uNkulunkulu engenzela umusa ke manje engishintsha eguqula ngisho ingqondo ke manje sengiqala ke lento kuyi-understand ukuthi kwayona insindiso yini na. Lithi ke leli iverse yebo uyakwazi ukuyikhethela
njengomzalwane njengoba njengomuntu ongakasindiswa unayo nawe noma usulizwile but ichoice kuwena ngoba indlela zimbili. Kunevesi engimthandayo uRomans chapter 10 verse 9 uthi ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi ukholwa enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabaphile uyakusindiswa. Ichoice lena ngamanye amazwi kodwa uNkulunkulu useyenzile already umsebenzi. Sekubuwena ukuthi ngesikhathi usulizwileke izwi laNkulunkulu uyaresponda yini na. Ake ngime kuleli verse baba maningi wona amavesi besingawabheka siwakhotha kodwa ngiyalithanda nje leli kakhulu ukuthi nami as umuntu nginayo ichoice uma sengilizwile izwi ukuthi cha impela ake ngiresponde kulona izwi ngiphenduke ngiguqule ngishintshe indlela zami. Amen. Sibonge baba Myeni, uhlale kuyintokozo njalo mfethu. Thanks for igalelo lakho. Molweni bethunana. Bendicela usizo kunzima nokulala ngenxa andinako ukutya andikwazi nakusela amayeza wesifuba. Asthmatic ngenxa andityanga kunzima bethunana. Ndicinga nozibulala ngenxa yokucinga ubunzima endidibana nabo. Umama notata basweleka. Please help. Uyayinikeza inamba yakhe. Uthi I have asthmatic or I am asthmatic and ndine disability. Uyibhalile inombolo yakhe. Akazishongo ukuthi ukuphi wena ngimlaleli olalele. Ngiyacela ke mangabe uyazi wena mzalwane ke osibhalele lento awushonga igama lakho kepha inamba yakho ishilo. Angifisi ke nokuyisho inamba yakhe emoyeni ngoba ziningi igilamkhuba ezikhona lapha emhlabeni. Zisho ke ukuthi ukuphi ukuze makunomzalwane oseduze nawe okwazi ukushare iplate lakhe nawe ukwazi ukutya amayeza walesi sifo obhekene naso. This is serious mkhathini. Ila kufanele sikhombise khona ke ubuNkulunkulu. Ngiyabingelela abafundisi bami. Ngibonge ukuthola ithuba lokulalela izimfundiso zezwi likaNkulunkulu. Kusho uKhetho Mbele elapha kwaSayimane. Nangomunye uthi sanibona abafundisi. Abafundisi bami hayi phela aniboke nilethe nabefundisi beyinkolo zesiZulu. Ezethu ke lezo ke bakhulumele nathi ngoba siyakholelwa kuzo noma sengiphikisana nabakhonza kwabo. Kusho OTK lapha kwaNdengezi. Asikwamukele emoyeni sawubona. Usembola befundisi bami njani? Siphilile TK unjani wena? Inetwork yakho yimbi mfowethu. Kodwa asizame futhi. Ngithanda isihloko ngoba enikhuluma ngaso namhlanje. Baba angazi nami ngazi ukungiphendula nanti into efuna bayidile manje. Baba. Uma ngilalele ubaba Mkhathi khuluma ukuthi ukuze ngaphambi kokuba ngilamukele ivangeli. Ingoba kufanele kube khona ozongishumayeza. Kodwa mina ngokwami angikwazi uma ngilamukele. Okusho kufanele khona ukungenelela kaNkulunkulu kulonto. Akazi ngizwe kahle. Umzwe kahle impela. Then if that is the case, uNkulunkulu manje futhi uyakhetha yena ukungenelela kwabanye angangeneleli. Then he becomes an unfair God. Ngoba ukuthi bengizothi yes in his foreknowledge wazi uNkulunkulu ukuthi sizoba ama-rebels kuye. Therefore yena wase enza icebo lokuthi lama-rebels ayithina kube khona into wakukhetha yena ukuthi lama-rebels ayithina akwazi ukubuyiselwa kuye ngecebo levangeli. Okusho ukuthi mina ivangeli ke manje uma lishunyayezwa sengine-choice mina ke manje ukuthi ngiyalamukela yini noma angalamukeli. Obaba bafundisa last time ukuthi angithi asibi ngabalahlwa ngoba senze okubi noma asingene ezulwini ngoba senze izinto ezinhle. Kodwa i-decide yokungena nokungangena ezulwini it's either we reject noma we accept Jesus Christ as the Savior. Amen. Manje ileyo okay
ifuna ukungidida manje ukuthi whichever way esizobheka ngayo uma sizothi uNkulunkulu kufanele angenelele ukuze mina ngamukela ivangeli elishunyelwayo okusho ukuthi uNkulunkulu uyakhetha manje ukuthi ungenelela kubani akangeneleli kubani mfowethu okusho ukuthi then I have no control mina manje ukuthi uNkulunkulu uyifakile nikini lento ezokwenza ukuthi ngilamukele ivangeli ngizwa kahle mfethu so in short I'll reject it completely reformed ga Calvin at the same time are we vumi completely eyama Armenian ngikuzwa kahle noma okay ihlobo zama uCalvinist ngoba okay noma nginganalo ulwazi lazo baba kodwa in layman's terms le esikhuluma ngayo ngikuzwa kahle mfethu bonke nje mfethu uthi ubani uZondo Adams mfethu siyabonga mfoka Zondo thank you so much ngiyayithanda le kaZondo mkhathini because iyona le esusuhlevane ebantwini abaningi and futhi ngithanda amazwi awasebenzisile ukusho ukuthi uNkulunkulu okhethayo uNkulunkulu ongekho fair and all of that ngiyakuthanda lokho lo okhuluma ngenkolo yamaZulu noma ya angazi ke uthe kunenkolo ya yesintu angiyazi ukuthi yipi inkolo yesintu ngiyocela ukuthi ungithinte sikhulume nawe eceleni ngiyababiza abantu bezinye inkolo but ngifuna ukusho ukuthi ngibabiza ngeinhloso futhi ngisazokuphinda lokho ngibiza abantu bakaShembe ngibize amakatholika ngibize uSulumane ngibize bonke labo ezinye inkonzo ngibabiza ngenhloso ethize yokuqhathanisa angibabizeli ukuzopromote ama-agenda wabo le akuyona iprogram yomsakazo iprogram ye-Sound Doctrine Hub sinenhloso sine-agenda sine purpose and so asivele sibize noma ubani ezopromota thina sipromote uKristu mangabe upromote uKristu then singakhuluma yiko ngithi thatha inamba egcineni sikhuluma mawuzopromote inkolo yakho angifuna uqambela ngeke uzuyithole nechance yokuthi ukwenze lokho because lolu hlelo lu specific lunento specific silihambisa ngaleyo ndlela nangomunye uthi sanibonani bafundisi bami noma bafundisi bami nginombuzo bobaba bami ukuthi izwi lisho kanjani ukuthi kunabakhethiwe ukuba basindise ngoba ezwini lithi uNkulunkulu wamazi umuntu engakabunjwa wambusisa liphinde lithi uNkulunkulu unamacebo amahle ngomuntu sikhulumile le 2 weeks ago angeke ambulale kodwa okumphumelelisa so kwenzeka kanjani ukuthi izwi liphinde lithi kunabantu ababunjelwe ukuthi bayosha esihogweni asikwamukele nawe emoyeni sawubona ngibingelele bobaba kuvuma FM umusa wamkhize lo kabazela ngiyasibonga isihloko esilokujani esivule namhlanje babukhosi nobukhoza ngoba abanye abantu abakwazi ukuthi ukubaleka kokukholwa kungakanani futhi abakwazi ukubaleka ukuthi mawusuhambile la emhlabeni wenzakalani ngomphefumulo wakho ngisacela nje ukuthi nisivule ingqondo sizokwazi ukuthi si-understande kahle into esibhekene nayo babazi ukubaleka kokukholwa amen Cwabe straight forward siyabonga kakhulu Cwabe Sisithembi sawubona ngicela ukubingelela bamkosi babukhoza sengena kabili kulungile mina ngiyayizwa indaba insindiswa mina ngicabanga ukuthi akuyona into eyifikelayo ungakabi ready kumele ukuthi ukhuleke ugcwaliswe ngomoya oyingcwele kube uNkulunkulu okuholela insindisweni ngoba ngeke uvadana uthi uyasindiswa lento ingekho enhlizweni yakho ilokho nje ngiyabonga kakhulu Themba Idimba siyabonga kakhulu Sisithembi wakadimba sikwamukele nawe moyeni sawubona
Ngiyabingelela befundisi bami. Amen. Siyabonga ngetopic esikhuluma ngayo. It is a very sensitive topic. Engike ngayistudisha kakhulu nami because I wanted to know more ngayo, bengifuna ukucaciseleka. But ngigcine ngifike eku-understandeni ama-reformed churches. Ngivumelana nawo ukuthi ngempela i-election is an act of God. La uNkulunkulu wachuza abantu bakhe before the foundation of the earth nje, owaba-electa ukuthi ba-receive i-salvation through uChrist uJesu. Futhi lokho siyakubona even nokuzalwa kaJesu ukuthi uNkulunkulu wenza iplani ukuthi uJesu uyofika azalwe afe efela izono zabantu. Abantu bengakadalwa kusho kwakudalwa kwamhlaba, ungakadalwa kusho kwakudala. So uyabona ukuthi uNkulunkulu akayena uNkulunkulu o-reactor ezimweni, but uNkulunkulu wazi izinto zingakenzeki, asinike ixazululo zazo zingakenzeke. Ngiyabonga befundisi. Siyabonga nathi kakhulu kumama. Ngiyabingelela abafundisi bami, umam B waseMaritzburg. Deuteronomy 30 verse 19, God says, I call heavens and earth as witnesses against you. Choose life so that you and your children may live. God is giving us options to choose from, but we have to decide or make a choice. Job 22:28. Whatever you decide to do will be done. Kusho umambi wasemgungundlovu. Kati. Usukungakayikhuluma indaba ye-election uma ungakayi ku-Romans chapter 9. So ke wonke umuntu ofuna ukuyiqondisisa nalembuzo njengekade ibuzwa uZondo, uRomans chapter 9 uyayiphendula leyo mbuzo. Ithi nje ngiqale ngikufundele lapha ku verse 11. Ngokuba engakazalwa amawele, khuluma ngeingane kaIsaka uJakobe no Esau. Engakazalwa amawele, engakakwenzi okuhle noma okubi, ukuze icebo likaNkulunkulu eliya ngokukhetha lifezeke. Elingayi ngokwemsebenzi kodwa ngalowo obizayo. Kwashiwo kuYuRebeka umama weingane ukuthi omkhulu uyakhonza omncane, njengalokho kubhaliwe ukuthi uJakobe ngamthanda kodwa uEsau ngamzonda. uNkulunkulu usebenzisa ukuthanda nokuzonda la esama-synonyms okukhetha nokungakhethwa. Jakobe wakhethwa uNkulunkulu ukuze amsebenzise ukuzala isizwe saka-Israyeli ukuze uJesu uEsau wamyekelela ukuthi akazi ukuba iphathi yaleyo plan kaNkulunkulu. uNkulunkulu wayikhethela la bengakazalwa, bengakenzi okuhle noma okubi. Akusiyo ngenxa ye-foreknowledge le ukuthi uNkulunkulu uyazi ukuthi obani abazokholwa noma ubani abangazukholwa, kodwa wayikhethela. Kubalulekile-ke kulama topic anzima ukuhlala embhalweni, ungayi ngelogic. Ilogic iyahlupha mase kuze into ezithafu kanje. Athi ku verse 14 phosi yakuthini na ukuthi kukhona ukungalungi kuNkulunkulu na? Ilo mbuzo obuzwa uZondo. Ufe kanjani uNkulunkulu? noPaul uyawubuza, pho kukhona yini ukungalungi kuNkulunkulu? Uthi uPaul eqhana kanye bese yasinika izathu sokuqala. Izathu sokuqala uthi verse 15, ngokuba uMose uthi ngizakumhawukela, uNkulunkulu uthi kuMose ngizakumhawukela engimhawukela ngimzwele engimzwelayo. uNkulunkulu uyikhethela yena ukuthi uzohawukela abani, akadingi ukuhawukela umuntu. So mfundisi, i-analogy right akusiye ingane igwilize ephuli ngoba izingane zakho uyayithanda zidinga ukuhlengwa. I-analogy right eyeyigebengu eyibulala abantu ezimbili, mhlambe ibulale unkosikazi nabantwana bakho zimbili, ziya kwi death sentence, ziyolenga entambeni. Awuna obligation ukusindisa either of them. Ungabadedela bobabili babhubhe, kodwa bese uyayikhethela ukuthi yazi lo ngizomsindisa, lo ngizomxolela, lo khona abantu bezokwazi ukuthi ngumuntu onoxolo. Lo ngizomdedela aqhubeke aye entambeni, khona abantu bezokwazi ukuthi ngumuntu okunyanyayo okubi. That's what's happening la. Uthi uNkulunkulu verse 15, ngizakumhawukela engimhawukelayo ngimzwele engimzwelayo. Athi umubuka uverse 16,
ngifuna sibuyele kule mkhathini yona le because le analogy oyinikezayo yezigebengu abantu abenze ubugebengu uverse 11 la ukhuluma ngamawele engakazalwa yes and sikhuluma ngoNkulunkulu oluthando so isigebengu akusikho isigebengu kufanele sizwele mangumzali ingane yami ibulala abantu mangumzali asithi kunezingane ezimbili enye ibamba inkunzi ibulala abantu enye idayisa ama-drug ibulala isizwe angina obligation ukuthi ngibazwele lawo because kumsebenzi yabo but la uverse 11 ukhuluma ngamawele angakazalwa yes and so ngobe lo nkulunkulu uyayazi lento so uNkulunkulu ukhethe ukuthi hayi kulamawele oyi1 ngimkhethele ukuthi azoba isigebengu abulala abantu ukuze ngimzonde ngingezomzwela. What choice does that wele has asese esiswini sikanini? Now I'm being the devil's advocate here Mkhathini because is subject raise those questions. Yes. So impendulo yokuqala ukuthi bonke abantu noma ingabe basasesibelethweni abakazalwa bayizoni phambi kaNkulunkulu. Uthi uDavid kuPsalm 51 impela ngazalelwa ebubini uverse 5 lo umame wangikhulelwa esonweni. Akakhuluma ngokuthi uma wakhe waphinga akazange aphinge kodwa ukhuluma ukuthi umuntu uyisoni kusukela kwi-conception engakaphuma esibelethweni isoni. Omunye ukhuluma menze analogy uzothi inyoka izale enye inyoka noma lenyoka ingakaphumi angazi noma ineqanda inyoka noma iphuma isiphila ithi ingakaphuma eqandeni iyinyoka kanjalo nezingane zabantu abantu bayizoni bamahlubuka kuNkulunkulu ziguilty zisasesibelethweni noma ingane yezulwini ema ishona isencane ayiyezulwini ngoba ibimsulwa iyezulwini ngoba uNkulunkulu uyakhetha nje ukuyihlengela ingane kodwa we are all sinners ngakho le analogy yabantu abadeserve isihogo bonke badeserve ukufa bonke abantu bonile basilelwe inkazimulo kaNkulunkulu bafanelwe ukubhujiswa bonke abantu ngakho uNkulunkulu uthi ku verse 15 angidingi ukukhetha noyedwa kubona bengasidedela sonke siye kubhujisweni uNkulunkulu kodwa uyayidomulela laba afuna ukubakhetha futhi uyawuphendula umbuzo ngoba babuza abantu emphoma nje usidaleleni masoba kanje uhamba uphendula lombuzo kodwa uverse 16 ke 17 ke 18 uNkulunkulu uyaveza ukuthi ukwenzelani lokho uthi for example ku verse 16 ngakho ke akuyi ngokuthanda nokuyikhandla komuntu kodwa kuya ngesihouse kaNkulunkulu it's not just ukuthi umuntu ufila nje ufunani athi verse 17 ngokuba umbhalo uthi kuFaro ngakuphakamisela khona lokho kuba ngibonakalisa amandla ami kuwe nokuba igama lami lishunyayelwe emhlabeni wonke ngakho ke unesihawu lo wathanda ukumhawukela umenza lukhuni lo wathanda ukumenza lukhuni njengoFaro uFaro wagoloza wangamdedela uIsrayeli waze wayongena olwandle balandela uNkulunkulu eselivule wababhubhisa bonke uNkulunkulu lithi leli verse uNkulunkulu owenza inhliziyo kaFaro belikhuni nami ngangeke ngicabanga into ngiyami ingqondo if yayingabhalwa ukubalela ukuthi ubuke okubhaliwe bese ethi nakhe imphela ndaba mfundisi ku verse 19 kuya 21 uthi uNkulunkulu uma usafuna ukumquestion uthi verse 19 ngakho ke niza ukuthi kimi kungani pho esasithola sinecala ubuza lokho uzondo iphi fairness uma esithola sinecala uNkulunkulu kanti uyena osidalela ukuthi uyena futhi nokwazi ukuqinisa nenhliziyo kungani esasithola sinecala ngokuba ngubani ungamelana naye na bese sithi verse 20 uPaul maye muntu ndini ubani wena ukuba uqagulisane noNkulunkulu na okubunjiweyo kungasho yini kumbumbi ukuthi wangenzelani ngaba njena ngabe umbumbi akanamandla yini ukuba esigaqene sodwa sebumba enze isitshe esihloniphekayo nesitshe esingahloniphekayo na impendulo ukuthi unalo ilungelo uthini uPaul la uNkulunkulu has the right ukwenza noma yini athanda ukuyenza ngabantu bawubumba lwakhe angalithatha olunya lwenze ubumba oluyezulwini olunya lwenze ubumba lesihogweni just like umbumbi enze isitshe sokudlela izinja noma isitshe sokudlela amakhosi uNkulunkulu uthi la ubani wena ukungiquestiona nginegunya mina lokwenza engikuthandayo abantu bangabami lento election mfundisi yenza umuntu anciphe abe into encane engeyilutho uNkulunkulu abe mkhulu and leyo nto ayikho lula enhlizweni yomuntu asikamukele moyeni sawubona amen mafundisi amen
Niyaphila kodwa awufaki lona, hayi. Leyo kukhetha kukaNkulunkulu ngiyayizwa impela, ngoba uma uzwa ngomlando kaMpostoli Paul ukuthi kwenzekani, wayekade ewumuntu onjani, wayekade engumuntu ozingela ibandla, kodwa ekugcineni yena futhi uNkulunkulu kushuthi wamkhetha khona kuleso simo esinjalo. Ngamthatha nje ukuthi wayesesigebengu, kodwa uNkulunkulu wasebenzisa isigebengu ukwenza umsebenzi wakhe. Kushuthi yikona lokho kukhetha-ke, singathi kuyiko. Amen. Amen. Ngishilo ngathi le asizuyiqeda namuhla. The more thola imibuzo, the more thola impendulo, is the more kuvuka imibuzo nezimpendulo. Kepha ke ngishilo nje ukuthi isihloko lesi okungaqali manje ukuba nembono eyahlukahlukene ngayo. Okusalayo okuyiqiniso ukuthi uNkulunkulu uthumele uKristu emhlabeni ukuthi abuyisele abantu ekumazini uKristu, ekumazini uNkulunkulu, ebudlelaneni noNkulunkulu. Ukuthi wena ufuna ukwazi ukuthi ukhethiwe noma awukhethiwe, nawo amazwi mina engingakushiya nawo ukuthi uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezele yodwa ukuthi yilo nalowo olizwayo lelizwi alamkele angabhubhi abe nokuphila phakathi. Ukuthi you are elect or you are not elect, whether you respond kuyezwini likaNkulunkulu noma kuyintando yakho, for mina it's neither here nor there. The truth of the matter ukuthi umuntu uzelwe eyisoni ebubini bakhe. Umuntu uNkulunkulu oprovider insindiso kumuntu. Uma usuyizwile ke insindiso ifike endlebeni zakho, responda, uyamkele phela, uyamkele ngokholwa. Elami lokugcina lelo uNkulunkulu akakubusise. Sekufike leso sikhathi ukuthi mina nomkhathini sithi khumi asibonge yonke igalelo leni nibe nayo nako konke ama phone calls, ama text messages, and I promise you even off air we'll continue to take these calls. uNkulunkulu akakubusise. Sikushiya na amazwi. Funda belo ukuzifundela izwi. Ngezoba nje students kaMkhathini noma sikaNkosi, kepha students kaMoya Ingcwele uqobo lakhe. uNkulunkulu akakubusise. Sibonane nawe ngesonto elizayo. The Sound Doctrine